Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngingusithambiso ngokudlwengula. Ngicela amaqala ukuvashela i-channel ngicindezele subscribe thokozele le video. Wembukeli, umfundi wase High School Grill Secondary School eMpumalanga uBafana Sithole usikhungile ngoba esola ngokudlwengula intombazane bifunda naye imqambela amanga. Kubekwa ukuthi idlanzane labantu belifuna ukumudla efila uBafana lembuza ukuthi uyinokubezeleni intombazane nale ntombazane yakhona kuthiwa ibilokhu imkhomba ngomuna ithi nguyena lo. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi uBafana utholakala sesikhungile, le ntombazane yaphumela obala yathi yona ibizihlalela ibufuna ukubona ukuthi uzokwenza njani, ithe iyaxolisa kakhulu futhi iyasola. Kubukwa ukuthi lo mfana ubhale incwadi ebhalela umama wakhe ngaphambi kokuba athathe umphefumulo wakhe. Le ncwadi ifundeka kanje: Mama, I hope this letter finds you. By the time you are reading this, I'll be already gone. Let me love you and leave you. Sengihambile mina maye. I've suffered in this world all alone. I was accused by those who are better than me. May she forgive me for what I did to her. Kodwa zange ngimdlwengule mina. I'm not a rapist. Mbukeli, udaba lobhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho ku comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.